Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba uthaphila-ke. Mina-ke ngisacela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke mengabe usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke wenze okulungile nje ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini usubscribe nje kubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje ngizobe ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ngingakuphosa nje njengamanje ngabe ucindezela-ke ibhathini usubscribe njengamanje-ke. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje-ke la ngikulethele-ke ividiyo-ke yomlisa-ke laphana-ke ubaba omdala-ke obewazi-ke okuningi-ke laphana-ke ngokwenziwa-ke kuye-ke phela-ke umholi-ke wawa West-ke yaseNanda-ke ihluphile-ke laphana-ke. Lo baba-ke uyachaza-ke izinto-ke ebezenziwa-ke nguye-ke lo mlisa lo osedlulile emhlabeni odutshulwe-ke ezamkhwanazi-ke laphana-ke. Kodwa-ke angifuni-ke nje uthi okuningi ukuzwa ngami-ke phinda njalo-ke ividiyo yakhe lo baba-ke lo uzwele wena ukuthi-ke uthini-ke. Mina ngicela phela sizwile-ke le video le ungene ema-comment section-ke fusha uvo lakho ukuthi ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu-ke bese wenza okulungile nje ungixhase-ke ucindezele-ke lelo bhathini usubscribe nje kubiza imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli konje ukwazi phela uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ngizobe ngikufakela zona kulona-ke ikhasi-ke leli-ke nayo-ke nje le video-ke le awuyithokozele. Hey, whoa, Bashana, oh Bashana. Meets Mnqobi, oh Bashana, aka Gang Boss of West Gang, oh Bashana. The most dangerous and the most feared gang, oh Bashana, north of Durban, Inanda, oh Bashana. Umnqobi wobashana bekuwumfana ona-22 years iminyaka wobashana. Inkuzumalanga kaMarufus Mane wobashana iphusha imshikashika boma-organized crime wobashana. Ishaya wena boma-extortion wobashana ikhokhisa abantu oma-protection fee wobashana. Irufa wasani wobashana ibhengisela kancane kushube wobashana. Joma ibona isikole wobashana ibibheja ibe mehlubuvu wobashana. D Alpha in the face of danger wobashana uthi uyayivimba indlela yayo kuthiwa ibihosha le womshana ibhace ngobonda isamula insimbi yomlungu ikunquma ikhanda womsha. Wobashana hayi ongapheli kuyahlola womshana kuthiwa crime doesn't pay womsha. Jonge ilanga le yake bamba intombazana inkunzi wobashana abayicover up intombazana wathola intombazana ayizwakele ngafakho lo wobashana. Yakhala le yathi angeke fake ube khona ekuhlukanisa ngayo. Ethi ibele ngcele elihosha womshana ham ihlupha le womsha. Kade hayi womshana sebekhathele inkinga ezizayo le ndoda abakazidlodlo bamlanda womshana athi bye bye womshana washo zimncikile lezi zakadlodlo zimbeka into encane zimhlela imbashalala azamula insimbi yomlungu womshana zamnquma ikhanda ezakazidlodlo zamthela phansi. Ayi kushubile womshana intwana zama-2000 zisimise kabi Sholonto wobashana lo kyo